uNkulunkulu akakulonde kubusisela khona njengamanje kama kuPastor Oningi sicela nje wenze okubalekile ungakwazi ukuthi usubscribe lapha kule channel bese ulike le video lena ungakhohlwa ukuthi ke ungaphinde ube yilunga eliqabile le channel ikhona ke link ungayicofa lapha bese uba ke member yayi channel yakhe enkulu inflick lokho kuyokwenza ukuthi ukwazi ukuthi unikele kuyona ke channel ngemali engango-9 siyacela futhi ukwenza kube umkhubo omuhle ukunikela uma ungukuthi uNkulunkulu ubusisile ikhona ke account kuyona ke number kuyona ke le video le empeleni mina ke nguPastor Oningi speaker la udabolo kaSibusiso kwaMahlase TV uthi ke la ngicela ukubuza la mkhulu uma ke uyiphupha uyizigagelwe uyiclean ingane uyiphipha so la ukuphupho uphipha ingane so uphawu lubi nje ukubona ingane isimoshele wena uyiphiphe nje kodwa ke sizokwenza kanjena omunye ngavela athi ayisichitho kodwa no asiphendule kanje kuzokwenza isense uma uphipha ingane kuwuphawu lusho ukusebenza kanzima ngenhloso yokulungisa nokuxazulula amaphutha nezinkinga zabanye noma ke zomunye umuntu. Number 2 futhi uma uphipha ingane uphawu ngabuye lusho ukuthi umelo umsebenzi onzima ukuzikhuculula isichitho namabhadi asivaleke. Number 3 uma uphipha ingane uphawu lobuma ungakwazi ukuyiphipha kahle noma ukuyesula kahle lusho ukuthi isichitho noma izinkinga ezikukhungethe ngeke zaqazululeka kalula kodwa uma uqhubeka nokusebenza ngokuzimisela futhi ungadikibali uzokwazi ukuqeda lezo nkinga noma uxazulula lezo nkinga noma ke ukukhucula leso sichitho ke. Siyabonga ke uNkulunkulu engathi ngakulonda besibeka lo daba la uzibona khona uphipha ingane usula khona ingane esuka izimoshele. Ngakhohlwa ukwenza okubalekile ukulike and ukusubscribe kuyona i-channel enkulu nanokuthi kuphinde uqinisekise ukuthi you become a member ngaleya link lapha ngezansi uphinde usebenzise le account ekhona la ukufaka nje ijesivaneni. Mina ke nguPastor Oningi ngithi uNkulunkulu ekakulonde.